ngiphakama nokukhulu ukubongela. Ngibongele ubaba umzanayo. Ubaba uthi ngeke kusaza ngoba le ndawo esikuyona indawo kababa uthi. Futhi kuyangijabulisa ke ukuthi abayicelayo le ndawo bayicela ukuthi ithuthukise izingane zalelizwe. Ngoba thina sisibona amaplaza abantu. Lokho kwenza namhlanje yathemba ubaba la ikhona naye kuyamthokozisa. Nami kuyongithokozisa mangabe lesikole sila singaba umlando. Masiqanjwe igama kuthiwa iDr. MB Shembe. Masenze okuhle senzela abantwana bethu okuchaza ukuthi esikhathini esizayo emhlabeni kuyovela ukhaya. Ngaya kumama Maseko ambikela nalo mama Maseko. Amen. Ambikela ukuthi namba abasebenza becela. Ucela ubikala ukuthi ikole ikude. Bacela abantwana babo ukuthi liplazi kababa ngeke nisibaphe upisana bakhe indawo ukuthi ingane ikwazi ukufunda iphephile. Uma wakubukela ukuthi anabangabi ukuthi umntanami mabecela ukuthuthukisa ingqondo zabo nami ngiyicommunity ziyo base ngiyabonga ngasengithumela abefundisi lapha ukuthi abaye sengibuya kuyena uma baye befundisi uma uphinda lawo magama ayophinde kimi namhlanje le ndawo siyayinikela-ke sinikela kumina uSimbusisi. Engathi-ke nesikole esingakhiwa lapha singaba nokuthula. Iy'ngane masey'fikile sibe nokuthula. Sibe ney'ngane ezizohlonipha awuthisha bazo.